Sanibonani-ke ma uBongiwe lo Indlovukazi, ngiza nendaba, wena uzanani nendlebe. Lona-ke umamgobhozi wenu wodumo oniphathela zona zishisa on my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, like and comment. Yazi ngifikele ukuhleka because indoda izokusanganisa, umfana uzokwenza usangane, umfana uzokuhlangisa ingqondo, and uma usufike kuleso stage la sekuthi sangana khona, hamba. Ngake ngagibela phezu kwemoto, ngake ngagibela phezu kwemoto. UJonas ehambile wangenza ngayobuka intombi yakhe etheater iperformer. Mase ngihlanganisa u1 no2 kuphuma ukuthi man no. Ngoba ngiyabuza ukuthi how why ishow ingadlalanga izolo, kodwa mina bengifuna ukubuka ishow izolo. Kwathiwa hayi, ishow ibikhona izolo, kanti uJonas ungitshela ukuthi ishow ibingekho izolo, kanti intombi yakhe ibingekho izolo, ibuye ngakusasa. So thina sizoyibuka ngakusasa ishow ngoba sifuna ukubuka intombi yakhe. Ngipregnant, ngipregnant ngaso sikhathi. Sasuka emva kwalokho, sadriver, sagoduka, saphindela eThekwini. Sisuka ngoba sengiyalwa, angisafuni ukuhlala eGoli ngaleso sikhathi. Mina okhokhele ihhotela, sesiyaphindela, siphindele eThekwini. Sidrive, uJonas uhamba uyangithuka yonke indlela le, uhamba uyangithuka, uthuka ngisho umndeni wasekhaya, uyakhuluma, washiya ngalazi, belittling me so that I can feel shitty ukuthi ngiyambuza ukuthi why did you make us watch the show ngoba naku sekuperforma intombi yakho. Wangidelela uJonas, wangidelela ngaze ngayofika endlini. Driving, I drove. Wathi akayenzi lento, ngiyadrive yena. Suke eGoli, adriver 6.5 hours, afike eThekwini. Mangifika eThekwini, uJonas ustarta imoto, useyahamba. Bafazi, ngagibela phezu kwemoto. Bafazi, ngagibela phezu kwebhonethi, ngimisa uJonas. Uthando phela lingenza isilima, liyangisanganisa uthando, lungenza inyoni. Ngagibela, ngamisa uJonas. Jonas wakhipha ifoni, wangishutha. Instead of saying, "Awu mawe, ingane zami, okay, ngiyabona ukuthi cha, uphatheke kabi," ehle emotweni, uyashutha, yangivideorize because ufuna i-evidence azoyikhombisa abangani bakhe ukuthi hayi cha, usangana ngampela. Waqeda emva kwalokho uJonas wafonela umngani wakhe, wamtshela ukuthi manje nangilo mfazi ugibele phezu kwemoto yami. Umngani wakhe wam-advise, wathi, "Hlala endlini mfowethu, ukhulume iy'nkinga zakwakho." Kwayima umfana engena endlini, ahlala. Yabona, I will never ever put myself in this situation again after leyo nja ewuJonas. Ngafunda ukuthi I will never lose myself to that extent. Ngafunga futhi ukuthi I will never love someone to a point where I lose myself. Neighbors were looking at us. Ugela uphezu kwebhonethi, uzama ukuvimba indoda, indoda kushuthi ifuna ukuphindela entombini yayo eGoli. Ngikhuluma ngoJonas mina. We've dated oboJonas. Basilobola oJonas. Not ukuthi bebesilobola ngoba besithanda, bebesithanda, bebesilobolela to control us and box us so that uzoba isithithithi sakhe. Ulokhu uba yisilima. Never again, never. I would rather be single for the rest of my life.